Macruz. Ngiyazi ngiphoxile. And nami ngiziphoxile. Lokho kwenzekile. Ngekuphinde kwenzeke. So manje yo ngikusukela manje yonke into esundile siyayibona siyayibhonya. Cruz, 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 Boza yami. Okunye le ntwana iyangishaya, ngiyazi ukuthi ihlalaphi, so songena kubona one by one. Boza wami. Mina ngingedwa boza wami, ngingawenza lo msebenzi futhi ngingawenzisisa. Hayi zoom, ngazi uswesi umsebenzi omningi vele, ugwalo usebuyini sazonyiwa. So bhoza yami, ngiyaxolisa ukuthi bengekho zonke lezi zinsuku, ngaze ngazobuya manje sekunje. So bhoza yami, njengoba sengibuyile, iy'nkinga zakho zizobe zami. Joe, vele ngishayiwe nobaba ushayiwe. Joe, ngiyazi ukuthi ngishayiwe and nobaba ushayiwe, so thina ama-cruise asibe ibhande elinye, amandelu azokhomba uma uzonotshwala. Ntwana, okazi ungitshena, wafundisa uba ukulwa. Ntwana yami, khona linye ilanga kwakukhona ezinye iy'ngane mfethu zihlezi zingiphuca imali yami, futhi zathi ngelinye ilanga nje zithi ziyangiphuca, zavele zajika izinto. Ntwana yami, shuthi kahle kahle une-anger. Hayi ntwana, hhayi ukuthi ngine-anger, ukujima nje. Oh ntwana, shuthi ungakwazi ukungifundisa. Ah ntwana, ngingakwazi ukujimisa kodwa uma ngeke uzube igwala. Boza yami, njengoba thina singamantombazane sinalo yini ilungelo lokuthi silwe namanye amantombazane? Ya Thulile, ninalo ilungelo lokulwa namantombazane. Nina nilwa namantombazane kuphela. Yabo manje mase kuthiwa sine-fight namandeni, nina ningaqondana namantombazane, thina siqonda yena abafana. Oh, Boza yami, ngiyakuzwa. Manje benginesicelo la, bengicela ukuthi mase siyolwa namandeni ngibe yi-face yempi. Hayi Thulile, ngiyajabula ukuzwa leyo nto. Macruz! Boza yami. Bafethu, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu, kakhulu. Eningenzele kona. Ntwana yami Thabiso, bekumele sikusize ntwana. Amandela walahlana because of Team Ndelu forever. Thabiso baba. Ufana njengobhuti la kumina. And akekho omunye ozongena phasi kwethu because of Team Ndelu forever. Bafethu, Amandela walahlana and futhi sohlezi samandela and futhi njengoba ngimhlulile uCruz kule fair fight and uyohleze futhi fair fight. Ntwana yami, nawe uyazi samandelu forever, sohlezi siya phambili, ngesibuye ngemuva. Yazi Gwala, kunento engihlezi ngizibuza yona. Bayishiya kanjani ibhoza yethu? Ney'nkinga ey'ngaka. Shuthi wena Nso, into eyenzeka lana. Ya, inhle kona le ndawo yazi. Kodwa noma ingaba yinhle indawo, umuntu kumele afunde ukuyo. Ngikhathele mina ukulebele ngihlukunyezwa uSifiso. Lo muntu usengime la. Vele ngizama ukufunda ukuyo. Ya, umuntu kumele wona kwa. Ey, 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 Sifiso ufunani manje mfethu? Ufunani manje? Ah. Funa noma sim. Funa wena ikwale hade le ekhaya. Sofuza ba. Ikwala. Ha? Ha? Yabo mina ngiyapha le ekhaya. Khathele ukuhlukunyezwa wena. Kodwa ngizokutshela into eyodwa mfana wami. Ngelinye ilanga ngiyobuya, ngiyoyenza lento ofuna ngiyenze kuwena. Ngiyobuya nami ngelinye ilanga. Yabo manje ngigwala, kodwa ngelinye ilanga uyobona amabele enyoka mfana. Ikona nje sowushaya kanje. Hayi kodwa ntsho mfowethu. Asikuyeke ukudala. Nami uzalo sengamxolela. Kodwa njengobhuti omdala la kuma-cruise, njengobhuti omdala ngizokwenza sure ukuthi ama-cruise ngiyawathatha ngiwabeke kwelinye izinga. Oh. Shuthi ibhoza exhaphaza kanje. Bafethu, ngiyajabula ukuthi senifikile. So namhlanje phela inhlungu zama-cruise manje. Yini manje senizosilwela because of team. Ya bafethu, kuphelile ukuhlukunyezwa ama-cruise manje, kuphelile. Khululekani bafethu, phethe thina manje. Kuphelile ukuhlukunyezwa ama-cruise, so ubhuti. Ya bafethu, phethe thina-ke, yabo, phethe thina. So.